Bafowethu, nayile nkulumo kaMshofokazi esiyidida abantu abaningi, mina ngifuna ukuzwa uvo lwakho. Ubhale inkulumo abantu abaningi sebevele beyisabalalise ey'nkundleni zokuxhumana. Ubhale kanje, uthe sinjani-ke isitambu sangesabatha, wasethi-ke phela thina-ke siyasabatha. Kusho-ke uMshofokazi-ke oyigidangoma-ke legcokama-ke elisha, insizwa-ke le ehlonishwa kakhulu kumagidangoma-ke kaMthandeni, njengoba-ke sazi ukuthi insizwa yaqala phansi-ke naye-ke uMthandeni. Into abantu abaningi abakhala ngayo indaba yokuthi-ke ethi sinjani-ke isitambu sangesabatha, ethi phela siyasabatha zingane zami namhlanje. Le nto bafowethu ikhuluma inkulumo ende abantu ngendlela abayichaza ngakhona. Bathi mina ngifuna ukuzwa uvo lwakho mbola zemakhaya ukuthi wena-ke kuthini okwakukuphawula. Nanto daba uMshofokazi le uthi sinjani isitambu sangesabatha zingane zami. Uthi phela siyasabatha thina. Abantu abaningi bayihlaziyile le nto, bayihlaziya ngendlela ey'ningi ezahlukahlukene. Nawe mbukela semakhaya mlaleli olandela isiqiniseko esemitha, ungabeka uvo lwakho kulolu daba. Usho ukuthi-ke ithini le nkulumo mesho kanje kaMshofokazi. Sikhumbule uMshofokazi sikhuluma ngensizwa iyaziwa kakhulu, ifana nensizwa iyaziwa nayo-ke endimeni, njengoba-ke ihlezi-ke ila eduze kukaMthandeni-ke. uMthandeni la khona ngeke ungamtholi uMshofokazi, ukhomba khona ukuthi-ke kade bayiqala le nto. Naye inkulumo yakhe ihamba kanje, abantu bayichaza ngendlela ey'ningi ezahlukahlukene. Ngifisa ukuzwa ukuyichaza kwakho mbukela zamakhaya ukuthi wena ungayichaza uyithini le nkulumo. Thina sozwa kwikhomenti.